YC Live, we are back again with another controversy. Yo! Hey! With another beef, with another diss track. Back to back. Hlupha Zafe versus Boxes. How? Noma Boxes uyaresponda. Noma mhlawumbe ugadla kuqala. Kodwa sizozwa khona. Yes. Abathi icala liboli baba, icala liboli. Okay. Sasinikile i-answer. Yabo mase icala liboli isho ukuthi uchaza ukuthi khona iqala khona indaba, ya? Boxes gonna fry. Ngoba na. Phela uma uthi icala aliboli so uchaza ukuthi siqhubeka la sigcina khona. Umsu, hebe, umsu, Hlupha Zafe is. Boxes gonna fry. Okay. Mnandi beatsy. Yo, obuka, Boxes fry, yalizika mali yakhosta, lele lakhe limbi luza lifakwa nakuma-poster. Nginxibi Semqala uyamngena. Monster, ngelanda ngibe monster, mangidinga amandla ngishibize lokho enithi monster. Uza ngoqina la kumina uzoncibilika, plastike yangibambe uyangizwa ngiyashibilika. Uza ne Slick lo line lo uyashibilika ezini i-cadence yakho phezu kwe-beat uyashibilika awubambeki as in we are too much nje. beef nangizomnika ubiki awukazi umitha nini uhlezi udliwe uhlibirifi akukho right ngawa weka ama-beats akho ungibasa kakhulu kuthi alokhu ebheka ama-hits akho kade waqala ukurapha wabhatha weka ama-hits akho futhi akwazi nokubhenga okushutha wek nama-hits akho. Ngiyayithanda le mpahla leyo kurayima ningi. Mina-ke khohlwa ngeke ungimpintshele ekhoneni ngizokuthifela emlomeni nginqume ekugqibele emobeni qede ngikhiphe ukuthi ungifice lesihogweni ngihleke emngcwabeni wakho fela isidumbu nginike lesosweni ngoba na hebe enye disrespect uyacabanga umuntu uzothulwa naye avela kufele nje emlomeni amathakha angena. Hlupha Zafe isifebe somsubando bando ophela namumsu hebe uhlupha Zafe isifebe somsuhlange uhlange anginakile nanokuthi uyamthuka-ke ngiyazi uthi uHlupha Zafe isifebe somsuthu. Uhlange obuka lento engizoyenza kuwena ibuhlungu ngiyakuxelela mina ngokwami ngazi ukuthi ibhungu liyahleleka vele ngijuzuka stereka ubanjwa ivudu uyamerela mina ngabona ngawo ukuthi ungayayekeka kwenziwa iphutha kwathi winthweni wanikwa isicoco wangayithola ngobo zakhe bashintsha imqondo yangcola ufakaziso zawe manje ufakaza ngabo. Hey uyaqhatha ndoda manje. Izathu ukuthi nje babuye babothi no lento le yakwazi ukuthi yona le wini ehlomlile le. Vese asesidukile ndondo. Yeah. Yazawe batshena ukuthi i-award vele yalahleka. Kwa manje akumele ithole umuntu oronke. Igogo fakta zangidina impondo lokhu ezenza inja ebengakwazi nokusniffa imkhondo khombo ka-akha no-abdusi boy ulokhu uyadaga udisa umdusi khona wena wimbamba ukho juicy boy lokhu ufakithini ehasini uhlulwa ibusi boy mungangithole ethawini ungibheke nasemshwathi uqalaze emafini kosi manager nemkhathi yekupusha ipheshini phelelwe nayisikhathi deforestation wothi ngiqede ngaleli hlathi umsu hebe Hlupha Zafe isifebe somsu bando ophela namumsu ikhethi lempahla le
ya imnandi le mpahla lethi imnandi ikhechi ifani and easy ngicabanga ukuthi lapho uyilalela kabili kathathu le Shandies uyi-back it's also nje usuyaqedela olayini ya no useqedile ukurapha ngicabanga ukuthi asidlulele kule yahlupha zafe sizwe uhlupha zafe yena njengoba ngibone respondile lapha utheni yena remember boy yena zoyisho mbili uboxing first neflow nama-breeding zamani hlupha zafe disa uBoxes again useya-reply manje kwi-reply yakhe okay let's go Wathi ngimdlalela ibhola lethi intombazane ngimgayela idosha ngethi track ngikhandela idola ngibheme ngifasela imboza ngicelebrate ngishayela ibomba nawo lo ma-flows athandwa yimina urayima mhlawumbe kathathu kwi-sentence eyi-1 ya now siyabhala now siyarapha let's fucking go and namanje ngizamela iponsa bese ngimqabulela ikhoma isonke nami ngiyifakela ikhova hayi the backing that ya ngikade ningithakatha singihlasela ikhova niphinde ningilandela ikora kwekwe nazo singiphathela itonga kanti ezami nazo zigasela injova ya ama-flavor angafani-ke nempahla le iy'tayela engafani zikhande enye impahla ubuciko bami abuthinta iy'nhliziyo ey'phukile I'm just having fun nami bakithi nginenkinga ey'julile and if I tell you won't relate cause sinenkinga ey'hlukile so ngengibhala i-track ngilo ngikutshela ngempilo engidlulile no let me spit bars motherfuckers now uyazi ukuthi ngeskill sami ngiyabasaphaza am ngikona impintshi zami la ziyababaza ama-hater akhothi idit lami ngiyawachaphaza psych angitholanga isicoco ngephutha ngenhloso zokhushwa bukwa kusolwanga intolo okay nange-reply lapha lento endona ngitholanga isicoco ngephutha ngenhloso zokuphushwa bukwa kusolwanga intolo bebuza ngengqondo yokusa sihlula siphosanga intshontsho ngemuva ngenjongo yokubusa sithutha siqomanga inzondoma esiphuma ede sisayazi bhuti ungayikhohlisi ngala ma-fans awosidumba ajabulela amabhokisi mina ngihlobo yomrap engakubhaleli ngosizi ibhifu ngidle kuhlaza nisho kanti uBrian uBoxes sayiwo maphu le usangidenta mafuna nginyuka isikwe uyazi uBoxes igama lakhe la ngempela uBrian damn I think wona la yena sawu-best-ke kule beef yebo neyenzakalayo njengamanje what lethu sangeza uZulu samdenja umalandela ngokulandisa ngala ma-fans awosidumba ajabulela amabhokisi mina ngihlobo yomrap engakubhaleli ngosizi ibhifu ngidle kuhlaza nisho kanti uBrian uBoxes sayiwo maphu le usangidenta i-beef ngiyidla ikuhlaza anishoni kanti uBrian uBoxes what Una nginyuka isikweletu sangeza uZulu samdenja umalandela ngokulandela inkomo zamadoda kushuthi udla ama-transgender inkinga ngeke ngibuke nidalela kalula ngithule ngibuye ngihawule uBoxes uBrian Zulu first uBrian Sandile Zulu ngezwe ngaye mina ukuthi igama ethi Boxes lisho kodwa ngicatha wejoke wethi igama ethi Boxes uSandile ngesiChina I think wedlala Ningitakelwa nyakula vuma ukuze ningilawule ngizamela kwakudla shuthe nqunge nginiqashule nikhandela amathuna fika bepheka ngithi shebo anginendaba nehit ukudisa nina mina ithesha seyifanele ngabe ngithi nginika icebo awunahithi kwasangoma sakashisi ngisho impepho eish Coast yaphela ngifune umuntu ozothi intontoni ya masakashisi ngisho impepho ahithi kwasangoma sakashisi ngisho impepho Yadisa la eish Coast yaphela ngifune umuntu ozothi intontoni ngiyapheya of course ngiyabona inkonkoni ngiyayikeka yosiza khona ukushaya itoyitoyi ngiyanitshela Again vele ngangishilo ukuthi uhlupha zapho ufana
umntwana oshawe impilo engikwazi ngisho ukumlingisela usenjeni ya uyamklawuna la ngasekugcineni. Okay, commenta lapho ungitshela ukuthi ngicabanga ukuthi lo round 1 wabo ubani owenayo ne i-catch their boxes ne i-catch i-anthem ayikhohlwa awuyikhohlwa ukuthi disuhluphaza apha ukuthi nale chorus le negama lakhe futhi catch hluphaza isifebe soms amabhaza ahluphaza ave lo blind indlela raphe ngayo inswe nokuthi uya-enjoya weza ukuthi nje uhave fun ayekho personal kakhulu bobabili uyababona sibarelaxile nje kumnandi nje bayahleka nje futhi yabo so imnandi lo Shandisi iyaqhuquzela ukubona abantu beya back and forth ngokwe competition ye-rap kodwa futhi ngekho lo ukuthi mhlawumbe caxatshana cha seku-serious sekhona ama-emotions nje kumnandi abafethu futhi ngike ngababona beshuthe ndawonye e-Bed Center emva kokuthi badisane ngoba le nto ngicabanga ukuthi into ya last week mhlawumbe 7 days ago kodwa I think mhlawumbe emva kwa 3 days ade bedisane besebendawonye behleli ndawonye bexoxa ndawonye mina benginabo ukuxoxa ngizwa ngabo ukuthi besebedisane ngiyatrenda ngoba bengingamningi social media ngithuka ngawuthi angiphindele ngiyozwa-ke njengoba sengi-reacta nje ama-track ngiwezwe emva kokuthi ngibe nabo ndawonye emva kokuthi badisane so lonto iyatshengisa ukuthi it's not that deep akujulile ngaleyo ndlela akuxatshwene it's competitive sports i-rap nginswempu nawe nawe unswempu nami let's do it kube mnandi abantu babe entertain. Okay, commenta lapho ngitshela ucabanga ukuthi kubune ba mina ngisakubona kunzima ukuthi ngidecide abeze no round 2 ngisabeze no round 2 ngoba ngazi ukuthi amathiza futhi uzewasho uhluphaza lapho lawo bathi hayi kusayewoma no boxes naye ngicabanga ukuthi into ebe strong kakhulu kuyena uku-enjoya umdisa ngoku-enjoya nokuthi i-chorus yakhe-ke i-catch yabo so anisinike u-round 2 sipheni u-round 2 sifuna ukubona kahle-ke manje akunqunywane-ke manje wangempela akunqunywane wangempela cace nje indoda-ke manje ukuthi ubani othi yena uphethe lesicoco ngoba impela uyabuka ukuthi uBoxes nami angasenza into eyenze ohluphaza ave kungashuba nohluphaza ave mangasabe ne-chorus ekhechi kanje akulamabhazi nama-flows ama-syllables lawa awahlangana ngiyaqala ukuzwa uhluphaza ave bhala ngale ndlela press subscribe lapho press like until ivideo elandelayo I'm out YC live.